Sibingelele ke nina baka Magogwana ngogogo bakayise igama lami uSiboniswa kwaButhelezi Igula TV silana namhlanje ke ngaphansi ke kwentaba yaseSandlwana endaweni ke yaseNquthu la khona siza khona ke sikhumbuzweni ke sempi yaseSandlwana yenzeka ngonyaka ka1879 mhla zingama22 kuMasingana namhlanje ke sijoyinwe noma samukela elinyeleko lamaciko elikhulu nelaziwa kakhulu eNingizimu Afrika ngokubheka kumlando nokugcina futhi konke engicabanga ukuthi ke okwakwenzeka la futhi ke uliqhawe elikhulu njengoba sazi ukuthi ke uNtshingwayo kwaMahole nguye owayehola insizwa namanqwaza kwaZulu ngesikhathi ke kulwa lempi yanamhlanje so ke umi kulowo mlando nakuleso sigaba sokugcina lo mlando entweni ke akayibheka kakhulu ubheke ekutheni impi yebo yalwa kwaba nokuningi okwakhulunywa ngokuthi amaZulu anqobile kodwa yena unokubheka esigabeni sokuthi lokhu kwaba nezinto eziningi uZulu ezamlahlekela ngokulwa kwalempi nokuba nesigaba sokuthi abamhlophe bafike la bekugcine kulewa lempi kwaba nezinto eziningi ezalahlekela isizwe samaZulu sinayeke namhlanje umkhathini ukuba simamukele kwigula TV ke sizwe ukuthi ke usiphatheleni umhlonishwa sibingelele sikwamukele kwigula TV. Siyathokoza kakhulu sibonge nakubabukeli begula elikhahla lizangqondo baba siyathokoza kakhulu mhlambe singamukela kuleso sigaba njengoba ke sisempini namhlanje sesikhumbuzweni sempi yaseSandlwana singaqala mhlambe sibhekele kokuqala sizoqhubekela phambili. Namhlanje ilanga elibaluleke kakhulu lokubungazwa kwempi yaseSandlwana ngithi mina akuyona impi yamaZulu le iningizimu Afrika yaya empini yayolwa namangisi imelwe uZulu impi le eyasenza salahlekelwa izinto eziningi ikakhulukazi ulimi abelungu mabethi play a role athi umuntu omnyama ukudlala indima kodwa umuntu ngaphambilini wayethi ukubamba iqhaza manje kuningi okusilimazile nanokuthi imfundiso kaJesu ayikho wrong kodwa mayalethwa yilabantu ababesigwaza kusho ukuthi kusenenhlambuluko okumele yenzeka sikwazi ukuqhubeka njengazi ukuthi sengisho ukuthi leli lizwe nje ubone ngathi kubuye kuhambe kudlikizeke impi yaseSandlwana yashiya umudwa oyisimanga okufanele izingane ezifundisa ukuthi kungani balekile. Prince Imperial owayengane kaNapoleon Bonaparte eJojosini wahamba owayekade umshana kaQueen Victoria ubani omunye ukudabuleka kwamazwe kwezwe lakwaZulu laba lokhuza nama region awu13 abantu ababengamaduna engonyama basekuthiwa abaqhwakeliswe ukuze bathola amandla ngenxa ukuthi uQueen Victoria uzama ukubapha ilento istick sweet. Namhlanje ungathi uyabheka namhlanje ubukhosi bethu masingakhuluma iqiniso buya ngakhombisa ukuthi ubheke kuphi kufanele ngabe kuyalinywa emakhaya kufanele ngabe abantu abamnyama balama ngoba amakhosi yobe igama lethi inkosi kushuthi inkosi elisi le sikhosela ubukhosi impi yaseSandlwana yasixovela izinto eziningi ubukhosi namhlanje abuhlonishwa kufanele ngabe kuba nebalance between ikhansela imayor inkosi yafica ikhona kufanele ngabe ileyo nto inkulu kabe esizweni sethu sengisho impi yaseSandlwana kumele siyibheke kanjalo bese kuba yilo ke indaba le yendlela yokukhuluma kwethu yazi sizesizwa abaseZimbabwe basakhuluma wona bona ethi ngiyakhamba phela ngiyoba uhamba ngithi inyawo ziyakhala uyayazi ukuthi ukukhamba kahle sathamba ke thina sithanjiswa isingisi sengisho ukuthi into kumele siyibheke kakhulu mhlawumbe usuku namhlanje ukuqaphela isingisi singakhuluma izinto zethu sizikhulume ngesingisi. Kulungile mkhathini mhlawumbe okunye engakubheka ngeke ngithi noma ngikhuluma mhlawumbe nabantu abancane ngibheka indaba yokuthi abantu baficizwe selinje bafica sekunohulumeni bafica abantu sebekusiya kuvula amathuba kuyasetshenzwa kuyaphila kodwa kube nento yokukhohlwa ukuthi kwaba nabantu abakwazi ukuma bemele ukuthi labo bantu banamhlanje baphile kanje ngibheka ukuthi mhlawumbe into njengoba umuntu ovuselela amasiko amahubo nokunye okuningi okwenza uqinisekisa ukuthi lokho kungekwethi akulahleki ngibheka kuleso sigaba ikuphi ongakusho kakhulukazi entsheni ukuthi yebo kwaba nezinsizwe ezalwa la zilwela khona ukuthi thina namhlanje sibe kulesi sigaba esikusona ungathi labo bantu abakhohliwe ukuthi kungani sikule ndlela sikuyona namhlanje kubantu abasebancane ikakhulukazi abanamakhono ebhola imculo uma ubamba umbhobho ulwelizwe lakini mawuvelela kuthiwa umculo othile hey uvele endaweni ethile uyimpi leyo uma ungena egroundini udlala ibhola yimpi uyolwelizwe lakini sengisho noma use boardroom uyakwazi ukuhlala nomuntu kanje nibe sempini sengisho ukuthi ayikakapheli namanje saliwe impela. Okay asipheka kwakho ukugcina baba sibonga kakhulu. Ulwazi ngawe ilona lokwenza wenzeka ngcono ngawe uma uziphi isikhathi wafuna ulwazi ngawe iyona into yokwenza ngasonke isikhathi uhlala uyihlupha kunomehluko kodwa ke
phakathi kwalento oyiyona nalokho othi wena uyena nalo othi uyena should who you are kanye nalokho oyikhona that which you are kufanele uyibuze ukuthi njengoba sisashisa impepho kangaka sibulala inkomo inhliziyo zethu njengendle emnyama emakhaya emva kwempi yasesandlani ukuze isiko limi zinjani ngoba sizoyibulala lezi imbuzi kodwa inhliziyo zibe zingalungile siyazi lezi imbobo egcwele umzimba kunempehla lizwathi lapho kuthiwa nervous system uma ucabanga nje ufana nomuntu omsakazi usakaze emoyeni bayakuzwa bakini uyakuzwa nomdala yonke lento esiyiguqela phansi sikhonza amakhosi esingawazi thina siyathemeleza thina siyaxoxa sincengi ake kubuyele kuyo yonke into esilahlekele ngoba uma ungabheka ukuthi umuntu ohamba ufaka ibhayi athwasa kodwa aphuma ngalapha imuntu enye izinto ezasilahlekela lezi isenzani namhlanje ngoba kunomehluko phakathi kwalokho iso lakhe likubonile nalokho okuchazelwe kwathi hayi uma ungasilungisa ukuthi waqhathula thola ibhali ethile uthola ukuthi hayi kuzoba right uyabona ukuchazela awazi iso lakhe liyibona imvela phethu ingakho kilimele nje siyathokoza kakhulu sithokoza kakhulu Muso Mfowakhoza kuba sinayo namhlanje kuyachaza kafushane ukuthi bafowethu asingakhohlwa la sibuya khona ziningi izinto ezilahlekile ngenxa yokuthi asinake nanokuthi esinake izinto zabanye kusinezinto ezethu ufune siyiqaphele so ngalokho uyanikhumbuza ukuthi ke kulolu suku lwalempi kuningi okufanele sibuyele kukho kwesicabange ke sibuke ukuze siye phambili kahle siyathokoza kakhulu kuGula TV ngaya ku YouTube ku TikTok na ku Facebook subscribe ukuze siqhubeke siphambili siyabonga kakhulu